Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela uBaba Nsibande, ngiyabingelela kumama Nsibande, ngiyabingelela nakubazalwane bonke baseKhalezwi. Ngesivumo sithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu nakulolu suku osikhombisa zonke izinto akathanda siy'bone. Kulolu suku ngibe nombono womama, kwaqala nje kwavela umama lo owangasekhaya, kodwa ubebukeka njengomuntu ogulayo ehlezi phansi. Ubekhuluma kodwa bengingamuzwa ukuthi uthini. Ivoyisi yakhe ibingaveli ukuthi uthini, kodwa ubebonakala ukuthi uyakhuluma. Kuthe kusenjalo bese kuqhamuka omunye owomndeni-ke yena. Bese ethi yena uthi ufuna ukuthi umsize. Angangazi kodwa ukuthi ufuna ukuthi ngimsize ngani. Akwangakhanyi ukuthi kufanele ngimsize ngani. Kuthe ngaleso sikhathi esathi ufuna ngimsize ngicabanga ukuthi mhlambe kuba ngathi nje ngiyacabanga ukuthi konje ngasizwa ngani, noma mhlawumbe udinga usizo ladokotela ngoba ubebukeka njengomuntu ogulayo. Khona lapho ngikhumbula ukuthi konje usashona lo mama lo. Ngithe ngisacabanga nje lokho, ngaleso sikhathi ngisho kanjalo angithule emlonyeni, selokhu nje kuqalile lo mbono, mina lo ngishilo ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi ngokuphindelela. Bese nangijikela esayidini, uma ngabe ngijikisa umzimba noma ngizothi ngiqalaza ngala kwelinye icele, nansi intombazane. Le ntombazane ivele ingidumele ukuthi iyangilwisa. Ngalesi sikhathi izama ukungilwisa, bese sidudulane nayo, bese ivele iphele njengebhamuza lensipho. Uma ngabe insipho kade ikhipha ibhamuza lintanta emoyeni, vele ithi pha, iphele kanjalo. Ngiyambonga uNkulunkulu osikhombisayo nosifundisayo ngakho konke osikhombisa nangokuthi igama elithi uJesu Kristu inkosi, lesi sivumo esithi uJesu Kristu inkosi sinamandla kangakanani, negama lakhe linamandla kangakanani. UJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, Baba Nsibande. Ngiyabingelela egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelela bonke abazalwane baseKhalezwi. Ngibingelela kubaba uNsibande nomama Nsibande. Baba, ngibe nombono namhlanje ebusuku. Ngiphakamisa nje ukubonga uNkulunkulu ngokuthi igama elithi uJesu Kristu inkosi liyangisebenzela, liyasebenza. uNkulunkulu uyasenzela, uyasivezela imibono ngalo. Namhlanje bengingazuthi kunomama wangasekhaya osashona. Lo mama lo ubengazuthi ufuna ukusizakala noma ufuna ngimsize, kodwa kwakukhona lapho kwavela ukuthi usashona akasekho emhlabeni, kanye nenye intombazane ebikhona khona lapho. Lesi khathi lo mama lo efuna lokho engathi ufuna lokho engingakwazi ukuthi ngizothi ngathi ubefunani, ngoba uthe egcina kwakhona omunye ophendulayo wathi, ngabe phela umnikeza imithi. Ngalokhu ngithe mina uJesu Kristu inkosi, ngalokhu ngithe uJesu Kristu inkosi. Ngithe ngimbona wayengasekho la ade ehlezi khona. Nansi intombazane la enye naye zama ukungidumela, yathi iyangiklinya kwangathi sinokudidizisana ngathi sesiyalwa. Khona lapho ngaqhubeka ngathi uJesu Kristu inkosi, ngathi uJesu Kristu inkosi, ngaphindelela. Yavele yaphela le ntombazane, njengoba nawusuke ubona mhlambe ufuthi ibhelunde, I mean ufutha ibhamuza lensipho, uzolikhipha lintanta emoyeni lelo bhamuza. Nayo vele yathi pha njengalo, yaphela intombazane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ongikhombisayo, osivezela ubukhulu bakhe, nanokuthi leli gama elithi uJesu Kristu inkosi linamandla kangakanani. Nangithi ngiyabheka kusukela ekutheni kade ubaba ethe uma sithi uJesu Kristu inkosi, sisho ukuthi uJesu Kristu inkosi phezu kwemizimba yethu. Ukusuka lapho ngibona uNkulunkulu engivezela ubukhulu bakhe ngendlela eyisimanga. Ngiyambonga uNkulunkulu. Amen. Udumo kuThixo osenyangweni, uxolo emhlabeni, inkolelo ebantwini.
uJesu Kristu uyinkosi. Ndiyabingelela ekhaya lezwi, ndiyabingelela entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa, ndiyabingelela kubaba, ndiyabingelela nakumama. Egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha, ndime nokuxolisa ekunqabeni ixesha elide, ndingasaveli ebufakazini nangenxa nje ke yokuxakeka ngenxa yedatha. Ndiyaxolisa kakhulu baba. Ndithi nje mandivele nje nobufakazi apho ndiye ndathi ndisiya emsebenzini ndadibana nabafana ke ndihamba ngeenyawo. Badibana nam yabe i-weekend kungeSunday. Ekuseni badibana nam ke babe bephethe amabhozo bazama ke ukundihlasela. Ndithe kuloo meko ndabiza igama likaJesu, ndathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Babe sebeyenza into yabo, ndikhuphile ibhozo sebeyithathile ibhegi ingakubo, bezama ukuyisetsha befuna imali, babuza imali uba iphi. Ndabe ndisithi no, imali ayikho ngoba ngeba ndikhwele iteksi uba bendinayo imali. Bakhangela bathatha ifowuni, ndathi ndicela nje iSIM card, hayi bahamba nayo. Kwabe njengoba besetsha apha ebhekini kunaneBhayibhile, bathi bawuthi bathi gqi neBhayibhile ndabona babutyhafa. Umzuzwana nje babe sebehambile nayo ifowuni baphinde bayibeka phantsi bathi yizoyithatha ifowuni yakho. Ndabuya ndayithatha. Ndiyambulela uThixo kakhulu, ndithi uJesu Kristu uyinkosi, akekho njengaye. Amen. UJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ekhaya lezwi. Ngibingelele kumama nobaba nasentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabongelela. Ngibonga leli thuba Nkosi yami uJesu Kristu angiphe lona. Ukuthi ndilethele ubufakazi ukuthi uNkulunkulu unamandla, uNkulunkulu wenza izinto ezinkulu esingakwazi ukuzifika thina. Baba, sithe sisendleleni siyovula indlu yenkonzo ebisenkandla, sesibuya sahlangabezana nengozi. Kwaqhamuka iy'ngane ey'ntathu bekade zimile emgwaqeni iy'ngane. Iy'ngane ey'ntathu zaqhamuka, zabona eyodwa yathi shwi phambi kwemoto. Wathi uyayivika le ngane lena, kanti wathi nazi iy'ntathu zayifuna ukungena phakathi impela emotweni. Nazo wathi wavika washona ngale komgwaqo, cishe waphuma emgwaqeni. Yabuya, wayibuyisa uNkulunkulu emuhle. Siyambonga kuNkulunkulu bazalwane. Bangumthandazweni baba. uJehova uyasivikela kukho konke. uJehova uhamba nathi. Sabonga kakhulu kakhulu. Nisithandazise abantu sibeke emthandazweni. Nani siyanibeka uNkulunkulu anithwale kuzo zonke izimo enibhekana nazo. Neze network ehlupha kakhulu. Alempi yama-emoji engapheli. uNkulunkulu akasisize-ke bazalwane. Nami ngize ngisabone ukufaka i-emoji ngithi ngiyafaka. Kanti izongena i-emoji ngoba angiyazi nokuthi kuthintwaphi kuze ngene i-emoji. Siyabonga kakhulu Nkosi Jesu Kristu inkosi. Baba, kwathi ey'nsukwini nje ey'ndlule ey'nyangeni ey'ntathu uNkulunkulu amhlenga umntana wami, indodakazi yami, ibuye emsebenzini. Qhamuka inkomo yagibela phezu kwebhonethi. Eyibonile iy'nkomo zindlula kwama. Yahlala phezu kwebhonethi yawa kulukudu phansi. Yavuka yayicosha yayihambela. Sithi uJesu Kristu inkosi. Wamhlenga waphila noma ingazange ukuthi kwenzeke utho oluthini, kodwa imoto yabhocoka ibhonethi. Nalowo kuhlala kwenkomo phezu kwemoto. Nkosi yami sinibusise. Siyabonga ke baba, uNkulunkulu abe nani anigcine. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, baba umpostoli, ngiyabingelela. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ekhaya lezwi. Ngibe nephupho. Iphupho engibonayo ukuthi alikhulumi nami kuphela, likhuluma nabazalwane. Iphuphe kade sisukelwa yidimoni.
uma lisukela leli dimoni besinaba abasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Sabaleka sayongena endlini. Mina ngangena kuqala endlini. Beliphethe ucelemba. Uma ngingena uma ngibe oqala ngazi ukuthi-ke lo ozongena ekugcineni yena ozovala umnyango. Wathi uyawuvala wahluleka ukuwuvala. Ngathi ngiya ngasemnyango ukuthi ngiyowuvala. Lase lingenile. Ngikwazile-ke ukulikhomba-ke ngomunwe ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Lahlala phansi-ke nocelemba. Okubuhlungu-ke amadimoni ayabahleka abantu abathi uJesu Kristu uyinkosi. Bebe bengayenzi intando kaNkulunkulu. Nabe benginabo endlini bathe bayalisho leli gama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Idimoni lasukuma labahleka ukuthi basho kanjani ukuthi uJesu Kristu uyinkosi ebe izenzo zabo zingasho ukuthi uyinkosi yabo, bengamlaleli, bengayigcini imiyalo yakhe. Alibasebenzeli leli gama, idimoni belihleka loko, uyicaciseke kanjalo. Bese icaciseka ukuthi lihlekani. Lihleka ukuthi noma bangasho akusebenzi. Futhi amadimoni kwacaciseka ukuthi amadimoni noma uSathane unobuqili. Abantu bayasho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Amadimoni abenzele lezo zinto noma uSathane abenzele lezo zinto abazicelayo. Bona bese bebonga ukuthi yingoba bebethi uJesu Kristu uyinkosi kanti alibasebenzeli. Ngesikhathi umuntu ethi uJesu Kristu uyinkosi engayenzi intando kaNkulunkulu, uSathane uyangenelela amnike lokho akufunayo. Baxhumane nje impela. Aze ahambe ayofakaza athi uNkulunkulu ungenzele ukuthi nokuthi. Ebengayenzi intando kaNkulunkulu kanti akanikezwanga uNkulunkulu. Belihleka lokho-ke leli dimoni. Ngivele-ke ngaphaphama. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba Nsibande, ngiyabingelela kumama Nsibande, ngiyabingelela nakubazalwane bonke basekhaya lezwi. Ngesivumo sethi sithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu nakulolu suku osikhombisa zonke izinto akathanda siyibone. Kulolu suku ngibe nombono womama, kwaqala nje kwavela umama lo owangasekhaya. Kodwa ubebukeka njengomuntu ogulayo ehlezi phansi. Ubekhuluma kodwa bengingamuzwa ukuthi uthini. Ivoice yakhe ibingaveli ukuthi uthini, kodwa ubebonakala ukuthi uyakhuluma. Kuthe kusenjalo bese kuqhamuka omunye owomndeni-ke yena. Bese ethi yena uthi ufuna ukuthi umsize. Angangazi kodwa ukuthi ufuna ukuthi ngimsize ngani. Akwangakhanya ukuthi kufanele ngimsize ngani. Kuthe ngaleso sikhathi sathi ufuna ngimsize ngicabanga ukuthi mhlambe kuba ngathi nje ngiyacabanga ukuthi konje ngasizwa ngani noma mhlawumbe udinga usizo ladokotela ngoba ubebukeka njengomuntu ogulayo. Khona lapho ngikukhumbula ukuthi konje usashona lo mama lo. Ngithe ngisacabanga nje lokho ngaleso sikhathi ngisho kanjalo angithule emlonyeni selokhu nje kuqalile lo mbono mina lo ngishilo ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi ngokuphindelela. Bese nangijikela esayidini mangabe ngijikisa umzimba noma ngizothi ngiqalaza ngala kwelinye icele nansi intombazane. Le ntombazane ivele ingidumele ukuthi iyangilwisa. Ngalesikhathi izama ukungilwisa bese sidudulane nayo bese ivele iphele njengebhamuza lensipho. Mangabe insipho kade ikhipha ibhamuza lintanta emoyeni vele ithi pha iphele kanjalo. Ngiyambonga uNkulunkulu osikhombisayo nosfundisayo ngakho konke osikhombisa nangokuthi igama elithi uJesu Kristu inkosi, lesi sivumo esithi uJesu Kristu inkosi sinamandla kangakanani, negama lakhe linamandla kangakanani. uJesu Kristu inkosi.
uJesu Kristu inkosi Baba Nsibande. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelela bonke abazalwane basekhaya lezwi. Ngibingelela kubaba uNsibande nomama Nsibande. Baba, ngibe nombono namhlanje ebusuku. Ngiphakamisa nje ukubonga uNkulunkulu ngokuthi igama elithi uJesu Kristu inkosi liyangisebenzela, liyasebenza. uNkulunkulu uyasenzela, uyasivezela imibono ngalo. Namhlanje bengingazuthi kunomama wangasekhaya osashona. Lo mama lo ubengazuthi ufuna ukusizakala noma ufuna ngimsize. Kodwa kwakukhona lapho kwavela ukuthi usashona akasekho emhlabeni. Kanye nenye intombazane ebikhona khona lapho. Lesikhathi lo mama lo efuna lokho engathi ufuna lokho engakwazi ukuthi ngathi ubefunani. Ngoba uthe egcina kwakhona omunye ophendulayo wathi, ngabe phela umnikeza imithi. Ngalokhu ngithe mina uJesu Kristu inkosi. Ngalokhu ngithe uJesu Kristu inkosi. Ngithe ngimbona wayengasekho la ade ehlezi khona. Nansi intombazane la enye naye zama ukungidumela yathi iyangiklinya kwangathi sinokudidizisana ngathi sesiyalwa. Khona lapho ngaqhubeka ngathi uJesu Kristu inkosi. Ngathi uJesu Kristu inkosi ngaphindelela yavele yaphela le ntombazane njengoba nawusuke ubona mhlambe ufuthi ibhelunde, I mean ufutha ibhamuza lensipho uzolikhipha linkante emoyeni lelo bhamuza. Nayo vele yathi pha njengalo yaphela intombazane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ongikhombisayo ozivezela ubukhulu bakhe nanokuthi leli gama elithi uJesu Kristu inkosi linamandla kangakanani. Nangithi ngiyabheka kusukela ekutheni kade ubaba ethe uma sithi uJesu Kristu inkosi sisho ukuthi uJesu Kristu inkosi phezu kwemizimba yethu. Ukusuka lapho ngibona uNkulunkulu engivezela ubukhulu bakhe ngendlela eyisimanga. Ngiyambonga uNkulunkulu. Amen. Udumo kuThixo osenyangweni, uxolo emhlabeni, inkolelo ebantwini. Jesu Kristu uyinkosi. Ndiyabingelela ekhaya lezwi, ndiyabingelela entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa, ndiyabingelela kubaba, ndiyabingelela nakumama. Egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha, ndime nokuxolisa ekunqabeni ixesha elide, ndingasaveli ebufakazini nangenxa nje ke yokuxakeka ngenxa yedatha. Ndiyaxolisa kakhulu baba. Ndithi nje mandivele nje nobufakazi apho ndiye ndathi ndisiya emsebenzini ndadibana nabafana ke ndihamba ngeenyawo. Badibana nam yabe i-weekend kungeSunday. Ekuseni badibana nam ke babe bephethe amabhozo bazama ke ukundihlasela. Ndithe kuloo meko ndabiza igama likaJesu ndathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Babe sebenza into yabo, ndikhuphile ibhozo sebeyithathile ibhegi ingakubo. Bezama ukuyisetsha befuna imali, babuza imali uba iphi. Ndabe ndisithi no, imali ayikho ngoba njengoba ndikhwele iteksi uba bendinayo imali. Bakhangela bathatha ifowuni. Ndathi ndicela nje iSIM card, hayi bahamba nayo. Kwabe njengoba besetsha apha ebhekini kunaneBhayibhile. Bathi bawuthi bathi gqi neBhayibhile ndabona babutyhafa. Umzuzwana nje babe sebehambile nayo ifowuni baphinde bayibeka phantsi bathi yizoyithatha ifowuni yakho. Ndabuya ndayithatha. Ndiyambulela uThixo kakhulu. Ndithi uJesu Kristu uyinkosi, akekho njengaye. Amen. kuJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela ekhaya lezwi. Ngibingelele kumama nobaba nasentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabongelela. Ngibonga leli thuba Nkosi yami uJesu Kristu angiphe lona. Lokhu ndilethele ubufakazi ukuthi uNkulunkulu unamandla, uNkulunkulu wenza izinto ezinkulu esingakwazi ukuzifika thina.
Baba, sithe sisendleleni siyovula indlu yenkonzo ebisenkandla. Sesibuya sahlangabezana nengozi. Kwaqhamuka iy'ngane ey'ntathu bekade zimile emgwaqeni iy'ngane. Iy'ngane ey'ntathu zaqhamuka zabona eyodwa yathi shwi phambi kwemoto. Wathi uyayivika le ngane lena, kanti wathi nazi iy'ntathu zayifuna ukungena phakathi impela emotweni. Nazo wathi wavika washona ngale komgwaqo, cishe waphuma emgwaqeni. Yabuya wayibuyisa uNkulunkulu emuhle. Siyambonga kuNkulunkulu bazalwane. Bangumthandazweni baba. uJehova uyasivikela kokho konke. uJehova uhamba nathi. Sabonga kakhulu kakhulu. Nisithandazise abantu sibeke emthandazweni. Nani siyanibeka uNkulunkulu anithwale kuzo zonke izimo enibhekana nazo. Neze network ihlupha kakhulu. Alempi yama-emoji engapheli. uNkulunkulu akasisize-ke bazalwane. Nami ngize ngisabone ukufaka i-emoji ngithi ngiyafaka. Kanti izongena i-emoji ngoba angiyazi nokuthi kuthintwaphi kuze ngene i-emoji. Siyabonga kakhulu Nkosi Jesu Kristu inkosi. Baba kwathi ey'nsukwini nje ey'ndlule enyangeni ey'ntathu uNkulunkulu amhlenga umntana wami, indodakazi yami ibuye emsebenzini. Qhamuka inkomo yagibela phe kwebhonethi. Eyibonile iy'nkomo zindlula wama. Yahlala phe kwebhonethi yawa kulukudu phansi. Yavuka yayicosha yayihambela. Jesu Kristu inkosi. Wamhlenga waphila noma ingazange ukuthi kwenzeke utho olutheni. Kodwa imoto yabhocoka ibhonethi. Naloku kuhlala kwenkomo phe kwemoto. Nkosi yomsinibusise. Siyabonga ke baba uNkulunkulu abe nani anigcine. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba umpostoli, ngiyabingelela endabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa ekhaya lezwi. Ngibe nephupho engibonayo ukuthi alikhulumi nami kuphela, likhuluma nabazalwane. Iphuphe kade sisukelwa yidimoni. Uma lisukela leli dimoni besinaba abasentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Sabaleka sayongena endlini. Mina ngangena kuqala endlini. Beliphethe ucelemba. Uma ngingena uma ngibe oqala ngazi ukuthi-ke lo ozongena ekugcineni yena ozovala umnyango. Wathi uyawuvala wahluleka ukuwuvala. Ngathi ngiya ngasemnyango ukuthi ngiyowuvala. Lase lingenile. Ngikwazile ukulikhomba-ke ngomuno ngithi uJesu Kristu inkosi. Lahlala phansi-ke nocelemba. Okubuhlungu-ke amadimoni ayabahleka abantu abathi uJesu Kristu inkosi. Bebe bengayenzi intando kaNkulunkulu. Laba benginabo endlini bathe bayalisho leli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Idimoni lasukuma labahleka ukuthi basho kanjani ukuthi uJesu Kristu inkosi, ebe izenzo zabo zingasho ukuthi uyinkosi yabo. Bengamlaleli, bengayigcini imiyalo yakhe. Alibasebenzeli leli gama. Idimoni belihleka loko, uyicaciseke kanjalo. Bese icaciseka ukuthi lihlekani. Lihleka ukuthi noma bangasho akusebenzi. Futhi amadimoni kwaciciseka ukuthi amadimoni noma uSathane unobuqili. Abantu bayasho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Amadimoni abenzele lezo zinto noma uSathane abenzele lezo zinto abazicelayo. Bona bese bebonga ukuthi ingoba bebethi uJesu Kristu uyinkosi, kanti alibasebenzeli. Ngesikhathi umuntu ethi uJesu Kristu uyinkosi engayenzi intando kaNkulunkulu, uSathane uyangenelela amnike lokho akufunayo. Baxhumane nje impela. Aze ahambe ayofakaza athi uNkulunkulu ungenzele ukuthi nokuthi. Ebengayenzi intando kaNkulunkulu kanti akanikezwanga uNkulunkulu. Belihleka lokho-ke leli dimoni. Ngivele-ke ngaphaphama.